positively, living positive, living positively, living positively. Ekuqaleni kwalonyaka, isebe lezempilo eFree State liye laphelelwa ngamachiza alwa intsholongwane kagawulayo. Abantu abaninzi khange ibonwabise into yokungawafumani lamachiza asindisa ubomi. Yingxaki enkulu kakhulu le ngoba abantu abathatha lamachiza kufuneka bawathathe imihla yonke yobomi babo. Ukuba bakhe abawathatha, londo ingenza ukuba babe neresistance. Okuthetha ukuthi lamachiza awana kuphinda abasebenzele. Iphondo lase-Free State ayililo lodwa apho kukhe kwanqongophala i-ARVs. Isebe lezempilo KwaZulu Natal lithi baye banqatyelwa ziimoto zokuwathutha la mayeza kwizibhedlele nakwiikliniki zabo. Makhe siyobona khona. Sanibonani, namhlanje silapha kwaZayeka eSweet Waters eMgungundlovu. Sizokhuluma noRichard Keswa kanye noZimele Phungula abanenkinga yokuthi bathole ama-ARVs abo e-Edendale Hospital. Woza nendlebe njengoba besibikela ngodaba lwabo. Isikhathi singakanani niphila negciwane lengculaza? Mina sengingasho ukuthi sengiphile for 3 years ngoba ngaqala ukungena kuma-ARVs ngo-2007 kwakuJuly. Mina sesengasho ngithi kuyisikhathi esingangonyaka ngoba ngiqale ngoDecember ama-ARVs ukuteste ngo-September 29 last year. Ingabe ama-ARVs benihlezi niwalanda khona e-Edendale Hospital? Yeah, siwalanda khona. Selokhu wathi inhlo. Selokhu nje sawuqala siwalanda khona. Ngicela nisichazele ukuthi yiphi inkinga enibhekane nayo njengoba kade nisho ukuthi ama-ARVs angathola. Inkinga esibhekana nayo ufika mhlawumbe ufike ulinde and ungatshelwanga ukuthi kwenzakalani uqhubekalani e-Edendale Hospital. Angisi unaleli khadi elimhlophe elichaza ukuthi idate yakho izobe nini. Mase usuthi uyafika lapha yana bakutshela ukuthi awukho ku-subscription amaphilisi angeke uzokwazi ukuthi wathole. Uthola ukuthi kuzodingeka ukuthi ubuye ngolunye usuku olulandelayo. Uthola ukuthi awusakwazi ukubuya ngosuku olulandelayo ngoba manje usuke kwaleyo mali usukugibele ngayo kade kuyimali eyanele ukuthi ugibele usuke la uyedini. So inkinga esihlangabezana nayo iyona leyo. Sekuyisikhathi esingakanani nihlala ningayitholi imishanguzo yini? Mina nje ngino 4 weeks ngawalandile imishanguzo. Mina kwaba uyisikhathi esingango 4 days ngawatholile nje all in all. Ngaze ngawalanda emva kwa 4 days. Thatha nawe sikazi. Ningasichazela ukuthi isimo sesinjani manje? Isimo sibheda kakhulu sesekubheda kakhulu ngoba manje kubhlungu ukuthi uvuke ekseni uyolanda i-treatment yakho ufike ungayitholi ngoba kuyikona nje ukuthi i-treatment njengoba siphila ngayo nje thina iyona into ngampela esiyiqekelelayo ukuthi siyithole. Manje mawuzofika ungayitholi uthola ukuthi futhi nezathu zokuthi ungayitholi awuzizwa nje kahle. Kubhlungu kuyasilimaza kakhulu. Emva nje ukuthi sikhulume noKeswa kanye noPhungula ngakusasa inhlangano yakwa-TAC kanye namanye amalungu bamasha bemashela eParliament lapho bahambisa khona uhla lezikhalazo zabo olalihlanganisa ungatholakali kwemishanguzo yegciwane lengculaza esibhedlela sase-Edendale. Ngalo futhi lolo suku abantu bakwazi ukuthi bathule imibono yabo nokudina kwabo mayelana nongatholakali kwemishanguzo kwengqungquthela. Yini ngempela ugovernment ayenzayo ukubhekelela nabantu ukuthi bathole usizo ngokusheshsha ngoba into esidingayo njengamanje asidingi uhlelo ozoqala ngomali asidingi uhlelo ozoqala unyaka ozayo sidinga uhlelo ozoqala kusasa ufaka abantu kuma-ARVs
ngesikhathi sisesibhedlela eChurch of Scotland ungqongqoshe wezempilo wathela kangazelele muntu sakwazi ukuthi sixoxe naye simbuze malana nodaba lokushoda kwemshanguzo yengculaza esibhedlela sase-Edendale. Ukuthi usithi fahla ngodaba lase-Edendale njengoba kubika ukuthi kunama-shortages ama-ARVs. Cha akuyona iqiniso awekho ama-shortages ama-ARV. Akhona ama-ARV kunalento esithene ngesizulu available but not accessible. Uthini umyalezo wakho kulezi zigule kade zikhala zithi i-treatment aziyitholi kusukela manje? Senze uhlelo lokuthi one izibhedlela sase-Grace Hospital sisivulele abantu bahambe bayoqala khona imithi khona. Number 2 sinodokotela abaqashiwe namhlanje esibalekelelwe iPERFA ababili nama-pharmacist amathathu sesivulelekile ukuthi kuyothola lelo sizo. Kusukela manje ke phambili sini isifiso senu mayelana nezinkinga lezi zokuthola imishanguzo yenu? Isifiso sethu ukuthi sicela ukuthi basirifayele eclinic ngoba kulula ukuthi sifinyelele eclinic kunokufinyelela edini. Uma sebasinike basenzele lo mzamo ikona esingakujabulela. Ngicela ukuthi nisichazele ukuthi maphakathi nalesi sikhathi ningakwazi ukuthi nithole imishanguzo yenu iziphi inkinga ngokwempilo enenabhekana nazo? Njengokwempilo kuyenzeka ukuthi kube khona lo ma-infection mhlambe nje uphathwe ikhanda une headache mhlambe kube nakuphathana isisu yabo khona into ezenzakalayo yabo. So kuthuke uma umuntu olanda medication if uma ungasayilandile mase qhamuka into efana nalezo mhlambe sengenzeka sekusuka sobaba yini. So manje uma ungayilandile ngaphela kuyakukhubaza engqondweni ngoba kahle hle phela leli philisi ilona eseliyithemba lethu kuyona yonke into esiyenzayo ulala vuka naye. Engikutholile kulolu daba ukuthi abantu abakwazi ukuthola imishanguzo yabo lapha esibhedlela sase-Edendale. Ngakolunye uhlangothi iziphathimandla zona zithi imishanguzo ayishodi neze. Asazi ukuthi sikholelwe ukuphi kulokho.